namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impatiyade amangaqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi Asibingelele balaleli abathandi-ke bale channel. Umculi kaMaskandi uKhuzani Nkosikhona Mpungose usefezeke okushaqiseka abaningi njengoba uKhuzani kulezi insuku edume njengomuntu komubi. uKhuzani abaculi abaningi bakhulume ngaye enkundleni zokuxhumana kulezi insuku bemfeza kumjalo bakhe. Laba kabaculi basola kumfo kaMpungose njengokuthi uyena obafalela ke emcimbini eminingi ufuna ngabe ke bayaqashwa kuyo. Kule mcimbi kunabaculi ke lapha nabathi ke bona ufuna ngabe bayaqashwa kweminyeke yemicimbi eminingi. Kodwa kufanele ke abanye abantu ke bekwazi abalandeli ke babo ukuthi la kukhona uKhuzani akekho umculi oyomthola ezodlala khona. Inqubo nje uma ngabe lo mculi lo engeswani ke noKhuzani. uKhuzani osukulile ke namhlanje ubonakala ke kwenye ke ama podcast ekuveza ukuthi akasiye yena kumuntu onomona. uKhuzani uthi ke yena mina ngisiye umuntu onomona okwami ukuthi ngibongele kumuntu mangabe kenze kahle. Uthi ke lokho sekudumile ukuthi ke mina nginomona ngifalela abaculi into le engayazi futhi ke abantu abangenayo iproof yayo yokuthi ngempela ngiyakwenza lokho. Umuntu mangabe kenze kahle ngiyaye ngimbongele. Uze ke wafeza nokuthi ke kunomculo osanda ke kunominate kuma awards ke lapha ke abizwa ngeMotsepe lapho kunominate khona ke igcokamelisho kuyimbange yakhe. Uthi ke igcokama siyazi ukuthi ke imanager ke yalo ilapha ya kwinhlobo elapha ke lapha kwinkampani iMotsepe ke Foundation. Uthi ngalokho bekungasho ukuthi ke sekufanele ngimsole umthandeni. uKhuzani uthi kuma ngabe kunenhliziyo embi njengoba abantu webesho bengizokuveza lokho kwesidlangalaleni ukuthi ke uManqele njengoba ke nominate lapha kungenxa yokuthi kufolose ngemanager ke yakhe kwezomculo. Uthi ke kodwa ke lokho bengesiwe umsebenzi wakhe. Yena umsebenzi wakhe bekuthi kamshayela izandla ambongele umfoko kaManqele ngokunominate lapha. Umthandeni unominate yengoma ke yakhe iParis lapho kacela khona ke ukuvotelwa khona. Muva nje kunabaculi ke sebebaningi sebekufezile ke lokho empeleni ke lapha ke uwenze njani uphuma ke esandleni kaKhuzani ufaka phakathi ke uBobo umfo kaMhlongo. Uthi kuBobo njengoba ke ningibona izinto zami ke zimile kwezomculo ngaqashwa ke ndawo kungenxa kaKhuzani ngazona la ngokuthi ngiyese emcimbini ke wempucuzeko yokuqala lapho ke khona ngangibizwe khona kuthiwa ke mangizoyi perform. Kodwa ke sasimile nokuthi ke ngizosa mangabe ke sekufakwe ke deposit angaze ke ngiyithole ideposit. Lokho kwangiphoqa ukuthi ngimemezele ekhasini lami lika Facebook ukuthi angizukhona ukuphumelela kulo mcimbi. Kwabe ngiyidonsele kamanzi ngomsele kumfo kaMpungose nakumcineka. Uthi ke uMpungose wabeke sengivalela kusuka ke lapha ngizange ngiphinde ke ngithola amagig kwezinye ke zezindawo ngoba ke uMpungose wangibona njengomuntu ongazi ukuthi ke ulwa ke nomcimbi ke wabo. Kusuka ke lapho futhi kube ke sekuvela abanye ke abaculi abafana ke noNgelo V. uNgelo V lana kwanongoma okufezile ukuthi ke yena kuyamangaza ukuthi ke abantu abaningi befeze ke lapha ke ububi baKhuzani. Uthi yena ngokumasi ke uKhuzani akamaze umuntu komubi. Kodwa ke kule ndlela kamasi ngayo umasi ke umuntu ohlala ezihlekela nje ke lapha ekhona uhlale kumnandi ngaso sonke ke isikhathi. Bakusho nje ke lokhu kune video ke yake yaba khona ke eqaleni nqa komculi ke lapha kwakhona ukuvela kobala waveza ukuthi uKhuzani uyabavalela abaculi kodwa kazange beze bekubona ke lokho. Umculi ke wamemezela ukuthi uthatha kumhlala phansi kwezokucula uDlubheke eKhuzwayo uyena wafeza ukuthi ke kule mculo noma kulezi indawo esikhona khona sivalelwa ngumfo kaMpungose uKhuzani. Uyena umuntu ohamba ehlangana nabahleli bemcimbi akufezeke lapha ukuthi ke mangabe ungeswani naye akakufuni eduzane ke nomcimbi naye asuke ke khona. Nakuba ke konke ke lokho kushiwo akekho kowasiqinisa ukuthi nembala ingabe kumfo kaMpungose uyabavalela na abaculi.